Angisoze ngahlukana Angisoze ngahlukana Akabisona isikhathi sokwenza leyo nto leyo. So ningangiphazamisi. Ngoba sengenza lokho ngeke nithande mase ngikwenza. Ngcono nivele nibambeke ngoba ikhona igame engisazoyidlala kulendlu. Akuzoshikisha futhi impela. Ngifuna ukishaya iOrlando, hayi kodwa hayi mongameli. Hayi mongameli bazalwane. Hayi baba wami. Baba mongameli. Ngiyabonga baba kakhulu egameni lika Jesu. Amen. Ngiyakubulisa nesigungu sonke sakho. Mama mongameli, sanibonani bazalwane. Ngicela uxhawula umakhelwane umbuzo umakhelwane usahleka nje. Yes, siyabonga. All right. Abefundisi bonke besifunda siyabonga bazalwane ngixolisa nje ukuthi ibhantshi likhona mongameli ngiyashiselwa ngibhizi manje angikwazi ukuhlala nebhantshi kodwa ke sithi asithathele ithuba bazalwane ngibonge yo umndeni ka baba uBhengu mama kunye nabantwana bakhe. Ngiyababulisa abazane egameni lika Jesu. Amen. Baba mongameli, reason edale ukuba isekethe lethu icindezele ukwenza lo msebenzi. Ubizo uNkulunkulu asibize ngalo thina abafundisi. Akulona ubizo olulula emehlweni abantu. Nezinto futhi esidlula kuzona azikho lula njengoba abantu belindele ukuthi kube lula. Ireason edale ukuthi isekethe lenze lo mcimbi ukuthi sifuna ukudlulisa amazwi kumama uBhengu ukuthi kwakungelona iphutha ukuthi uNkulunkulu anilethe kuleli sekethe. Thixo akonanga lutho uNkulunkulu. uNkulunkulu akenzanga kabi
futhi uNkulunkulu wayengenalo iphutha lokuthi le ndoda mayilethe la aphinda ayisuse ngendlela ayisuse ngayo. Kodwa into engifuna ukuyisho phakathi kwenu ukuthi sifuna ukushiya ipicture ephelele yebandla le-African Gospel Church ukuthi noma ngabe isimo okusona Mambhengu asavumelani nawe, kodwa thina njenge-Central siyafuna namhlanje ukusho ukuthi haleluya, sinani ngomthandazo nangomoya. Ningeke nibone indlela okwakuyona nesinthanda ngayo njenge-Central, kodwa ngiyafuna ukusho ukuthi leli bandla babumongameli lase-Central likuzwakalisile ukuthi noma ngabe ubaba uNgqolosi engasekho, kodwa kufanele sikusho lokhu ebantwaneni bephila ukuthi ubaba wabo ufele enkosini njengesosha. Njengebandla kumele sibonelele umndeni. Bengifisa ukubeka isinkwa mongameli esandleni sika Mama uBhengu. Bengifisa ashigama elithi inkosi inibusise. Ngifuna nje lo gama. Yazi ukuthi noma haleluya, legama liyovula iminyango evalwe isitha. Legama liyovula usathane lapha ebethu uvale khona. Legama liyovusa iCentral ngendlela ephindiweyo. Legama sililindile ngoba siyazi ukuthi leli bandla insikelelo haleluya yomfelokazi inkulu kuThixo. Ngibabonile omama eOrlando, uNkulunkulu ababizele obaba babo mamthabekhulu bomzuza. Ngababonile bephathwa kahle eOrlando. Ngazibuza ukuthi ngaba na senza iphuthu uma singayenzi lenkonzo kulomama njengebandla. Ngibonga amadodeni inkosi enginikeze yona ukuthi kuthe noma kunzima kungekho lula kodwa amadoda angixhasa. Bekungekho lula kodwa uJehova uhambe nami. Ngiyabonga amadoda kakhulu. Ngiyazi ukuthi lento engiyenzayo ngeke nibone mhlambe ngenye imini nami sengishintshwe ngoba kuyashintshwana egospel. Niyokhumbula ukuthi ngake ngaba khona. Haleluya. Bantwana bami ngifuna ukusho lamazwi ngihlale phansi. Haleluya. Abantwana babafundisi babona izinto ezijulile ekungamalanga bebazibona, kodwa ngenxa ukuthi bazala abantu ababiziweyo bagcina sebebona izinto ezingabonakala ukuthi fanele ngabe bazibona. Abantwana babefundisi bathwala ijoka babekezela ukudlula abazalwane ngoba babekezela ubizo likayise bona bangabezelwanga bona. Noma bengakholwa kumele bayehlisa inhliziyo izivumelele onto ubaba wabo athi ayibe njalo ngoba ubaba wabo ubizelwe enkosini. Bantwana bami, ubaba wenu wafela enkosini. Futhi indlela uNkulunkulu ambize ngayo ayingelona iphutha. Usesihlalweni sobukhosi njengamanje yonke into uThixo uyayazi. Ningalenziki iphutha lokubuka izinto ubaba wenu adlule kuzona zingamaphutha ezenzekile zanithinta nanye mina ngicabanga ukuthi mhlambe niya abuseka. No, uNkulunkulu benifundise inkonzo, enifundisa ukukholwa, enifundisa ukubekezela. Ningabazondi abantu uNkulunkulu angazange benze ukuthi benze kahle phambi kwenu. Ngokwenza kanjalo uNkulunkulu uyonilekelela nakusasa. Khona isibusise ningeke nisithole ingane zami ngokuthi nenze kahle, kodwa nesithola ukuthi ubaba wenu wenzani ebantwini. Ngiyathandaza ke ukuthi iCentral inkosi ngibusisele yona mongameli. Ngiyabonga abazalwane. Ngiyabonga abazalwane. Ngiyabonga abazalwane. Abazalwane ngiyabonga. Ngiyabonga. Ukuthi namhlanje Mambhengu uzohamba inhliziyo yakhe ijabulile. Ngibonga mongameli ukuthi mangifika kuwena kahle. Ngalolu daba uzange ungilahla isandla.
Ngiyabonga baba kakhulu. uNkulunkulu akubusise. Ngiyathandaza okugcobeni inkosi ekunikeze lona ingilekelele nami ngikhothame phansi kwalo. Futhi ngiyathandaza inkosi ngenze ngikuthobele njengomfundisi phansi kwakho. Ngiyathandaza ukuphatheka nami ngiyathandaza ukukhuzeka nami njengabafundisi bonke ngikhuzeka mawungikhuzi. Like a soldier in the army, I'm trained